Guys, lo myalezo ngiyacela niwudlulise bandla ufike yonke indawo ngoba umyalezo obalekile. Mhla 30 June guys akulona usuku lokuthi siluthe. Mhla 30 June akulona futhi usuku lokuthi sihambe sifuna abantu sibakhiphe endlini. Abantu bokufika sithi abaphume sibashaye sibalimaze. Ngiyacela bandla nikususe lokho emqondweni wenu mangabe beniplane lokho ngiyacela. Ngoba masingenza lokho sizosheshe siqede le party kanti kusaeli. Yabo. Kusaeli and inhloso yethu akugona ukuthi kugcine sekukhona abantu abalimele noma asebeshayiwe noma kanjani. Inhloso yethu ukuthi bahambe nje bagoduke baye emakubo. Iyona nje inhloso yethu. Futhi ukuluthayo kuwesike ngoba makuluthwa ezitolo lezi eziqasha abantu lezi ezangempela kulimala wonke umuntu. Yabo. So ngiyanicela bandla leyo kulutha ningayicabangi guys naleyo kushaya abantu. Ngoba nizoyijika yonke lento bese kube yibona ngazi ukuthi ba ama victim kanti siyazi thina ukuthi labantu basihlukumeza kanjani ezweni lethu. Kuyibona ivakashi kodwa thina sihlukumezekayo. So naqala nje nakwenza lokho umhlaba wonke uyobusa ubone ngazi ukuthi vele thina sisukela abantu aba innocent kanti akunjalo. Siyazi thina inkinga esibhekana nazo ngenxa yalabantu. So ngikhumbula nje ngo2021 khathi kukhona lokulutha lokho akwenzeka. Abangaziyo ke bazosho even nangaleso sikhathi ukuthi mina umuntu oqala nqa owasebenzisa wona futhi social media ngahamba ngathi mina kubantu asamso clean endaweni zethu emalokishini. Saqala kaMashu ngabona nezinye indawo ke iqala zithi ziyaklina nazo endaweni zabo. Kwakudabukisa mfethu ungena kuleza idolo Shoprite obani oSpa ubone nje umonakalo siwenzakalile till today ezinye idolo akazi zize recover from lokho. And abantu abahlupheka ithina. Azange kuze kuhlupheke labantu labo bese sibaluthela kwahlupheka thina. Yabo singasakwazi ukuthenga amagrosa abanye abasanazo ngisho indawo zokukhipha imali sefanele baye kude. So leyo nje asingayenzi ngoba ilimaza thina futhi ayinabo ubuhlakani phakathi ayihlakaniphile futhi leyo. So ngiyacela nje nidlulise lo myalezo kulabo abacabanga ukuthi mhlawumbe ngomhla 30 lento imayilana nomntshontsha. Cha sitshontshe. Umntshontsha nje guys cha sihambisani nako. Yabo. Lempi yona sizoyilwa futhi sizoyilwa kahle nje singajahile nabahambayo njengoba behamba nje manje kusamanje kuzoba wese. Kodwa thina njengoba sisho ukuthi mekishaya umhla 30 bengahambile sizoqhubeka sidile nohulumeni wethu. Ngoba anything I understand nini ukuthi uhulumeni awukwazi phela na